Ngale beyidina wakho uzodinela la kumina. Manje ngoformat nje uzoza into nje umzali into abangayenzi ke. Yabo lo. Ngoba ngiyamthanda phela bengizoyenza kanjani okuyena. Bese ngizosana nobaba. Bafo. Yabo indaba lo. Mina ngiqhubeka nalomfethu ebengithola naye. Mina ngigay. Ngoba ngiqhubeka nje ni. Cha ngiqhubeka nalomfethu engithola naye ngigay. Ungitshela kabi, ungitshela kabi, la okay ukuni. Yinto okay ngayo. Wenza pho besenzani pho okay. Besenzani Besenza lokho esikwenza. Awungisatisfy wena. Vuka kanjani okay? Vuka kanjani okay? Ngithanda abafana mina. Manje ubuthi okay wena uyadunisa noma wena wenzayo? Yimina engidunusayo. Hayibo. What's good? What's happening? It's your boy Mr. Mabas, aka I see the sharpshooter, and I'm back again with another baddest episode of Sikipa is official some John. And in today's episode, as you can tell, we're at the beach. Senje, let us take it back to the beach. Wash Shakina. So do make sure you stay tuned. Don't miss out on this episode. And of course, by the looks in my behind, so angazi noma bayithandani yini or kanjani. But for me to find that out, kumele ngiyekubona. So cameraman, asithathe into zethu siyekulaba abantu. Naba abantu bethu. Alright, except Kade singene kuqala phela. Okay, kulungile something. Triphile namhlanje. Ay. Trip Sibiskarop. Yeah. Solwandle namhlanje. Aba abantu bethu. Sithembe ukuthi abanazo imfihlo. Ngoba if benazo sizoyilanda soyikhipha fresh or kanjani? Yeah, sure. So nje singapholisi maseko. Siye kubo. Aso. Yeah. Lungi. Napha abanye. Hayi usuku oluhle namhlanje. Today is the productive day. Ufunani kimi? Shaya sponsor sibe moja. Bangagulisisani ke njalo mase sibambe imfihlo zabo. Omunye athatha omunye ufaka emanzini. Hey, yabona nje. Into zabantu okay ophaqa babo laba. Yeah. Bhala ukuthini la? Noxy for Togo. Sunburn. Yeah. Njani? Aphila nami. Thamba uthi anginiphazamisi wafethu. Athi useyikhamera igama lami ngicebisi. Amabasa sibonga. Cebisi amabasa wafethu. Noxolo. Togo. Jabula ukunazi. Ngiswa nga Black Life iwe mina ke ngincase manje uliphazamisa ngithemba ukuthi ngiphazamisa. Beningabhukuthi. Oh, so into esizoyenza manje sicela manje ukunifaka ama-mic ukuze sikwazi ukunizwa kahle kwicamera ne. Indaba uvumile bheka ukuthi abasifaka ama-mic awani lama-mic abasifaka wona. Afa bakade. So bona lethu siswami khuleka. Xolela ubaba. Aso. Njengoba kunomoya ke la sicaba nje sithi kuyohlala endaweni ethe ukuhlisa umoya yabo. So bazicaba nje ngilandele sabo. Abukele emakhaya sizawuthola indawo yokuhlala phansi, senze into right, unazi nani. Cala ngathuki ne. Ophaka, ngithathele ophaka. Bafethu. Sicaba nje bathathele ophaka. Yeah, ngathuki bafethu, angizili Njengoba sengishilo ngobafethu ukuthi ngiqhamuka ka Black Life TV uhlelo Sikipa izifihlo zomjolo. Bafisa ukwazi ngawo. Ayikho mhlawumbe into ofisa ukutshela usisi kodwa manje uyasaba ukuthi ungamtshela kanjani. If ikhona nayi platform ukuthi ukwazi ukumtshela. Hayi mabafa ayikho imfihlo enginayo. Hayi. Usho kanje? Hayi.
Ngindaba ngathi kumayelana nani? Mfethu usenamakhamera buka nje ngicela kanjani usenamakhamera endini yasiphazamisa kanti yini into seyini? Futhi ngoba sengichaza. Kahle mina nginayo imfihlo mina futhi. Hayi. Wena sisi Ukube kuthiwa ubunayo ubuzongitshena yini vele? Ubuzokhuluma phambi kwamakhamera ukube kuthiwa ubunayo-ke imfihlo-ke ubuzokhuluma? Ayikho imfihlo. Mina futhi anginayo mina imfihlo bakethu ungazuzi nje ngingakakubuzi kodwa nje. Cha bese ngisho-ke nje Wena bakithi. wena Cha bese wasusheshile ngenzela nje ibhadululo ukuthi ukuthi, sikhale besimoshalana isikhathi njengoba uzwile nje ukuthi ubheke uzongikhipha sihambisele lapha e-restaurant. Ma-ke wena wathi awunayo imfihlo ungakabuzi. Wena indaba ungaphenduli ubhuti. Ingoba Indaba ungaphenduli hayi ubhuti. wena shuthi khona into ongifihlelayo. Ayikho into engikufihlelayo yona into engakufihlela yona mina. Iminyaka emingaka ngakufihlela something ungaboni. Yini-ke pho manje Mina mayibuza mina. Wena sekuphendula kuqala. Nje bakithi Nkosi yami Hayi, wena ngeke manje Yazini azonzala ngoba ngibona ukuthi nijahile kodwa the bill is on me. Yimi engizonikhokhela lapha. Onayo imali. Nayo imali. Baf, shiye leyo mali ephetheni kulungile. Cha uzoyiletha lana-ke. Yimi ozonikhokhela indaba Wena wafuna imali manje. Wafuna imali manje. Hawu. Wasujampi kanje. Uyamazi ubhuti indaba babiza wena yini? Angimazi ngicela nokubona mina bengihamba nawe nje ngisuke ekhaya mina ngithi ngizohamba. Cha ngibona sanivumelana nje yonke into nje inkinga uwena usuke waphawula kuqala ungakabuzwa lutho kusabuzwa mina mina. bese ngisheshisa ngezinxa yesikhathi. Hayi wena shuthi khona into Unayo kodwa efihlayo. imfihlo. Wena ikhona into efihlayo. Anginayo imfihlo. Imfihlo. Hayi ikhona into ongifihlelayo. Ngeke ubhuti abuze mina wena kuphawule wena kuqala uyagoloza futhi uyathetha. Shothi sawureke sithanda sami kodwa anginayo imfihlo. Ongempela anginayo imfihlo mina sithanda sami. Futhi ngeke ngize ngibe nayo imfihlo. Lutho. Akukwazi. Siswami ngeke but uyasolisa kampela. Ngeke. Awungithembi. Ubhuti usakhuluma nami. Mina bengingaphendula lutho. Wena usuyamemeza. Kwendalwa yini lokho? Cha ngiyasho nje ukuthi ngenxa udalwa yesikhathi. yini lokho? Ngenxa yesikhathi. Bafaka isikhathi sinaso Isikhathi sonke. sinaso sonke Sure. angithi. Useshilo ba futhi uzokhokha. Sure. Imali yami mina isisiwe. Okay. Yini-ke pho wena le ekushushisayo? Ayikho into engishoshisayo. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Siswami ngempela wajampi kangaka. Ayikho leyo nto. Hayi shuthi angithethwami. Why bongafuni ngize ngifike kuwena? Uzothi nje awungafiki mina anginamfihlo yini kangabe engakakubuza ukuthi. Wena ikhona imfihlo nayo. Ikhona. Anginayo iyiphi ngoba phela Yabona usuyayazi nje yabona ubuso bakho njengoba sebunje mina ngiyakwazi. Wena yakwazi ukufunda umuntu Hayi, ufunda nomqondo wami ngiyakwazi. ufunde nenhliziyo yami Ngiyangifunda uyazi ke umqondo leyo mfihlo ke phela shuthi Ngiyangifunda yisho umqondo wakho mina. senze wazi ukuthi nginemfihlo mina manje uyisho uthi vele umthetho wakho inhloso yakho bekuyini vele lana Hloso yami kahlahle bethu ukuthi angithandi. usimoshela Hayi umjolo wena wethu ikhona into ayifihlayo. Ngiyabonga phela ngoba uyakubona lokho Khona into ayifihlayo. Yezwa ngathi ngimphendula umbuzo wakho. Siswami isizathu sokuthi ngenze lolu hlelo wasekuqaleni ukuthi uthando olakhiwa ngaphansi kwezimfihlo alukho. Liyabheda yabo. So mina lana ngizosave ikhandi lana. Ngizosave ikhandi. ngalento yenu nifika namakhamera lana ni wrong nje ni wrong ni wrong Wasujampi kangaka. anafu banana nawe ubele uthambe yini khuluma njengendoda indaba hayi cha Ngithi yabo. ngicasula nje Ngithi yabo. Ukakhuluma nje nomuntu wakho, ukhuluma nje nomuntu wakho. nokodwa libele ngivimba indaba shuthi uyakwazi libizene nini Bakhuluma nje nawe. Into ayifihlayo. lungile amakhonto engifihlayo ke manje ke makukhona ke into engiyifihlayo manje vele ngoba saqala ukuba phambi kwamakhamera ingikho ngiqala nami ukuba nje kuwena ngoba ngiyaqala ukuba phambi kwamakhamera buka nje nini ukuthi ngifihlela yona. hayi ngeke ayikho phela mayikhona uzowenzana Ngeke ngenze lutho. Hayibo. Cha ngempela mayikhona bafuza wenzani ngempela. qhubeka ke bhuti ngoba usakhuluma naye Sesikhuluma nawe manje. Sikuwena. Sikwena yini inkinga? Yini inkinga? anginankinga mina bhuti Hawu uthe ikhona nje wena nizokwenzani? ngithema ikhona uzokwenzani ngoba Shuthi phela ikhona. ngeke Shuthi ikhona. angazi Awazi kanjani? angazi. Hawu Hayi bafu khona into akaziyo lo. Siswami okhuluma. Athi ngizana lapho ngakuwena. Athi ngizana lapho ngakuwena. Siswami khuluma nami sithi yini lengaka ulela kangaka kwenzakalani? hayi nje ukuthi nawe nje mfethu usuzoqhamuka namakhamera uyasibona ukuthi sihappy lana wena usuzoza namakhamera lana uyalazi nje izwi lami ukuthi vele liphezulu uyangazi nje vele ngilinje kanje wena. hayi ngoba phela suke siba uthuni ngikho ungamemezi nawe nje futhi usuzoza namakhamera
Yini inkinga yakho ngempela? Wathi usuyicamera Uzophinda futhi uzosibuza ngendaba zomjolo imfihlo emjolweni. Yini inkinga yakho Wena phela? khona into oyifihlayo. Yini inkinga yakho? Sesikhuluma nami. Khuluma nami. Khona into oyifihlayo. Nawe ukhona into oyifihlayo. Ngeke Yindaba into ukwakwazi engiyifihleyo ungaphendulanga mina. ubhuti wena. Yindaba Ngeke into ungaphendulanga wena ubhuti. engiyifihleyo Ngoba phela ubhuti uqale kuwena nje. Angithi uqale kuwena ubhuti indaba ungamphendulanga wabinda idombo lelishisayo. Yindaba. Mina ayikho into engiyifihlayo. Ayikhona zikhona futhi Inkinga ziningi. Ziningi. Ukubuya elokhuzana emsebenzini ungayiphethe imali ephelele. Ukade kodwa ungitshenile ukuthi uzeza nemali. Isuke iphelele leyo mali leyo. Phela mina ngiyondle ekhaya. Wenza ini wonke ba? Ngodla uma. Umandla ukuthini? Ha Awuhlali nami. uyasazi nje isimo sami sinjani. Awuhlangani nesimo sama wakho. Awuhlangani. Sinjani baba? Sinjani baba? Awuhlangani nesimo Ngenaphi mina nesimo sama wakho? umama futhi we-stroke ba. Hawu. Unyaka nohafu manje. Yo, Ncwese wafuza lezo indaba. Yabo nje ngaqala ukujolana naye waphela inyangana uma washawa stroke. Susi mina impangelo ukuchaza lokho. Hayi bo akushiwongo nje uthi wena yini wena usethi Hayi. Wena kuningi ukwaziyo wena. yini kangaka Wena kuningi ukwaziyo. Sicela ukhulume Uningezalo wena usungibambi bhuti wami. wena indaba kuba ngathi into engawo Wathi- Uyakhuluma nje and u-free nje ngathi unibizile nje wangempela ngathi unibizile. Ngibabiza phi Imali. ngoba mina bengihambela Imali nawe. ngithoko anazani nabo. Angimazi. Ungiqinisa awazani nabo. Angimazi. angimazi ubafu mina Angimazi. Ngiqala nokumbona. Usungamphendula ubhuti kodwa uqale kuwena ileyo engiyilwelayo ukuthi ubhuti uqale kuwena ukuthi awunayo yini imfihlo. bafa Yini wena ungafuni? Ngeke kuthiwe ladies first namhlanje ke guys first. Kanjani? Phendula ikhona into wakwamsola ngayo yini Njengoba ngikutshena nje bhuti wami uyahamba emsebenzini mase eholile ubuya endlini asenayo imali aqhomese songinikeza leyo madlana le encane mina sengizothatha ngipatanise yabo nje kanti usulindele emalini ha u2000 it's Ngoba fine manje imali mina ngiyihlezi ngiyilethe endlini ngisho ukudla ngiyakuthenga. Kuthengwa yimini ukudla endlini yimini orentayo. igirlfriend allowance girlfriend allowance baye savumelana nje Savumelana? wena ngijwayeza leyo nto leyo Ngakujwayeza akusho phela ukuthi ngizokwenza zonke izinsuku inyanga zonke. Ngaleso sikhathi. sometimes uyabhora nje wena hayibo for 2 years wena usutshela ubafu manje ngoba usubona amakhamera sometimes yakubhora yini inkinga Alekho into ayifihlayo lo. bese ukhulume bese kwenzala Alekho into ayifihlayo wena. yabo nje uma wakhe khula nje yini hayibo Kunjani? Wahleka manje. Anghleki indaba untothelani Uma unjani? uyagula nje ngithi kodwa kusho wena ukuthi ushaya stroke since kwafika mina indaba mina ngihlangana naphi mina pho wena wathi nje uma wakhe igule wasubheka hayi yini khona kwaziyo ngokugula angazi wakhe bafu ngeke Khona okwaziyo ngoma. bafu awuthi kanje Khona okwaziyo wozala ngoma wena. wozala yini oyaziyo ngoma Khona okwaziyo ngoma. ukuthi lo bhuti yes safike sathandana naye yayizwa leyo nto leyo lalela yabo u4 months wonke akasanginikeza imali akasanginaki okay fine nganganginaka konke lokho kwiqiqi nangu sesikuvakashela uma wakhe yayizwa leyo nto leyo uma evakasha uma wakhe akangifuni endlini okay fine ngithule ngingamnaki umama ngithi umama mdala nami uyangizala as much as engizala ngingamnaki yonke leyo nto leyo kwiqiqi bayahamba baye ekamereni nengane yakhe ngiyoza kuyahlekwa ba happy family mina ngiya-exclude mina Kanje. ngoba yini ngambona ukuthi okay uma wakhe akangifuni ngahamba ngamhlapha yalingana futhi awahle wozala wahamba wayapi ngaya mhlapha yalingana so nangu bafu yabuza wayenza ngahamba ngawumunye bakuthi umagwazi wafika nginikeze enye into yabo nje uma wakhe ugula nje mfethu washawe mina nge-stroke ngoba ngangifuni Ey. bafungeke bafu wozala Ngithemba kanje kodwa noxolo baby. Ungaze ungenza into ebuhlungu kanje. Ayikho into engingakwenzeli yona phela mina. Ayikho into engingakwenzeli. nganginaki ukona ke Kukhona manje egcekeni.
ngenxa yokuthi kukhona uma wakho engitshengisa ukuthi angifuni mina futhi ngiyakutshela Kanjani? ngangikutshena ukuthi uma wakho yambona Ayikho ukwenza leyo la nto. kangifuni Ayikho leyo wena nto. uthule sengiyanibona kiki noma wakho Mama lendodana nje Usungazenza into enje kumasho uthi wena leyo nto ngawungayenza nakumina. ngazi ha. Mfethu kanti unjani nje mfethu? Yabo shoot nami lokho kwami lokho. indaba engizongithatha yini Uza. Ngijwayela wena ngijwayela wena. Mfethu wenza kanjani Ngijwayela ebuhlungu mfethu? wena ngijwayela kufanele ukuthi uma umbulele wena nje. angimbulela ngisazosinda Kufanele ukuthi umbulele usazosinda wena. usazosinda ngamphilisa kwayimanje ngamphilisa Yabo wena. Ebafule umuntu lo baba. mtshena ahamba elapha kulesa sihlahla lesamanga esilapha ahamba yomba leyo nto leyo noma ngacela umuntu ahamba yomba leyo nto khona ithini elilapha azolifica akhiphe leyo nto ayiqaqa ikhamba uphonse emfuleni uzosinda uma wakho ngalibe udina wakho uzodinela la kumina Mfethu ngofomasi nje zonke izinto nje umzali indaba ungayenzi ke. Yabo lo. ngoba ngiyamthanda phela yini bengizoyenza kanjani ukuyena bese ngizosana nobabili Yabo indaba lo. Mina ngiqhubeka nalomfethu ebengijola naye. Mina ngigay. Ngoba ngiqhubeka ni? Ngiqhubeka nalomfethu engijola naye ngigay. ungijwayela kabi ungazongijwayela kabi ungazongijwayela kabi ungijwayela kabi la okay ukuni yini okay ngayo wenza pho besenzani pho okay besenzani okay besenzani Besenza lokho esikwenza. Awungisatisfy wena. vuka kanjani okay vuka kanjani Ngithanda okay abafana mina. manje ubuthi ugay wena uyadunisa noma wena wenzayo Yimina engidunusayo. Hayibo. Bafo. Wena yini sikubasela ngaka phela ngoba. Kuyafana nje wena ubulala uma wena ephila wena. angimbulalanga uma khake singekutshela ukuthi bahambela bese samanga ufika yomba khona uzoba right temporal wena ke nje Bafo. Ngihambe nalomuntu. bahamba ufika nami abantu bakho laba ngisabantu bakho bese na usuke nawe yazi Ngesabe sayilungisile ngesabe sisumoya sis. Sisumoya. Lokho kwenzile kuwest naloko. ayikho wesi lento phela Kuwest unjena uma akho uzobona manje uma akho ngaba right kwamanje ngathatha ifoni manje ngimfonele umesele mfone umbuzo uthi akekho ndaba Hambe kuzo wena lento oyifakela phansi. ngiphelani mina ngisaka kube ngihambe ngiye kwesitabane mina eze ngenze leyo nto mina yonke le minyaka yabona wena ana usek ha usek Imani. usupha lesi usupha Imani phela imani sisumoya. Usekhiphelile baba. Eish. Useshilo ubhodi yakhe. Engifuna ukwazi mina maphela. Engifuna ukwazi ukuthi niqhubeka kanjani after yonke lento bafu. Uzwile imfihlo yakho. Wayesho imfihlo yakho. Ikuphatha kanjani into ayishilo? Lo mfethu ungibulale uma ephila lo. Ayikho into engayikhuluma inja lo. Ima uqhubeka siqhubeka kanjani phambili niyaqhubeka naye? Angeke ngikwazi mina bafu. Because uma ngambona kanjani esefike. Ngeke ngikwazi mina bafu. Ngcono ngoba vele uyamazi unhlanhla ubeyazi vele siyathandana. Uhlahla amazi into ekuthiwa mazi bese usenze fika naye umngani wakhe umngani wakhe abe naye singimina inhlanhla mfethu uyezwa ngindlela ngamuntu khama ngayo ayikho into ebengingabenzeli yona ngaphekele mfethu kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngiyahamba mhlawumbe kade ngisekhaya ngifice iwashing ngiyabawashela futhi ngibashela ngisho ama-underwears kanti ngijwayela kabi lona uyintsha wena chili bites Ngcono lokho engikwenze kuwena mina. hawu ayikho into engcono Ngaxolisa umhlelo. hawu Manje buwasha nama underwear mfethu uyacabanga kodwa ke yona serious note siqhubeka kanjani mafethu phambili. Because imali mina yakhe ngiwashile ngifuna uqanga manje yazi ngigezile imali yakho ngigeza ubebele unendaba Yaphinda umtholo njengami okusalayo. vele ngeke ngize ngiphile ngithole leyo njengayo lifake lakho lifake lakho Lungcono. hawu okay Ngifakela nemali ekugcineni. ngicela ukwazi siqhubeka. Ukwazi lokho. hayi mina futhi ngeze ngiqhubeke nje bakithi la Ubafu. Saqhubeka. Hayi ngeke lo ngibulalela uma ephila lo. Inja le. Ayikho into engayikhuluma naye. Futhi siyahluka siphuma kanjani manje?
Hayi mina ngiphuma ngishona Sengingahamba ekhaya namakhamera uzoyibona yena engathi ukuthi uzogibela ngani. Wona nisala nobabili bafuna. Uzoyibona ukuthi uzogibela ngani. Uzoyibona ukuthi uzogibela ngani. Bafu wena usali naye. Angisali naye mina ngiyahamba. Ngifuna ukwazi uzofika yini nenkinga. Right. Obhuta bahambe ngifuna ukwazi uzofika yini. Ngeke ngilale endlini Ngifuna namhlanje. ukwazi uzofika yini endlini ngizofika ngikhathi lebanana phela. Ngeke ngilale endlini. Uzofika usisi. Mina Uzofika uhamba kanje. ngizolala kuyena noma kuma. Angazi wena kahle. Angazi ucathi ngitsangu. Uzobona. Hamba kanje. Mangisuka la ngiyofonela yena umhlaba. Mangisuka la ngifonela yena umhlaba azongilanda. Anendaba. Ngifuna ukubala usoyotha lo uzofika yini. Yena uzobe hamba kanje yena-ke. Lo muntu lo. Bafasina ngihambe nendaba ngizithamele ndani. Ayifuka. Siswami. Nosala wena. Osala. Wena Engikhalela lo. Engikhalela mfana. Anabo Shiya phansi lento Nabo mina. phoqa ba. Shiya phansi lento. Abanayo bafo lo. Osala, muso ngithikjela, osala sibambane. Njengamadoda woza sibambane. Hawu. Nafuthi libona ngibambile njena yazi. Man, bafu. As you can see bafethu. Akuyonto sami sikube kanje but ngoba imfihlo iphumile everyone knows ukuthi ubani nobani ufihleni. Umsebenzi wami is done. We fixing love. Uthando olakhiwe ngamanga it's fake. Uthando olakhiwe ngeimfihlo phezulu kweimfihlo it's fake and I'm here to fix that. When if we tell you what there's imfihlo ehidile from your partner, I'm coming to expose it. I'm coming. Watch the space. It's your boy Icy. And before sihambe, as you know, please do leave a comment, do like and hit subscribe. And most importantly, ushaya a notification button love. Khona uzobona any episode it drop on your screen. Sengifika sengithi what's good, what's happening? It's your boy Mcebisi Mabaso aka Icy the Sharpshooter and we out of here. Shit! Hey! Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.